Hawu Musa, kunjani? Ngiyaphila manje. Ngiyaphila, bengazisemhlangano. Cha, umhlangano asinawo. Bengize ngizobona Azanda ngazi noma ngamthola. U-Azanda? Yebo. Ngizokubizela yena. Azanda, bengazuthi ninomhlanganeni ubambani noMusa? Fanele phela ungazi. Awuyena uNkulunkulu ukuthi wena usuzowazi yonke into eyenzakalayo la. Yazi Azanda, kumele ukuthi ukufake emqondweni ukuthi ngunyoko. And yonke into eyenzakala la ekhaya kumele idlule la esandleni sami. Mangenzeki lokho uzokwenza njani? Uzomxosha ngoba vele usuqalile wafaka ubaba umoya omubi. Uma uzophindela. Azanda. Njani? Ngiyaphila. Okay. Oh, okay. Ubuke kwenene, abekhona ukuhamba la. Ngizonama kanjani? Ngibe ngizazi ukuthi sengiyi-celebrate. Sengidumele ukuthandana nesilimi. Hayi, yabona ke lapha ngiqondile ukuthi ngiyalindele ukuthi ukhuluma ngani. Lalela la. Uzokhanya usibe ngikucacisele kahle. Mina nawe esihlanganisele amabhizinisi abazali bethu. Ngale kwalokho akukho kunye Musa. Ngicela ungangitsheli ukuthi lo mlilo othanda kanye nokugijima kwemizwa enguzizolo mina nawe siqabulana. Wena uzange uzukuzwa. Musa uphambene nenhloko. Azanda, ngiyakuthanda. Ngicela ungitshele emehlweni. Lento engiyizwile nale ngisayizwa, wena uzange uzizwe. Ufuna ukuthi ubaba akubulale? Cha, angisho njalo. Kodwa ngizama ukusho nawe. Uyihle nokuhlonipha. Kodwa lo mlilo othanda nawo ngawo. Ayikho noyedwa namandla okucisha. Ubaba lo mlilo uzocima kube ngathi akukaze wavutha lutho. Mazodi, engizama ukusho lokho. Masibahlonipha abazali bethu. Kodwa phela masingabavumeli bami endleleni kwesakelo lokubasuka ekhona. Mina ngiyindodakazi kaZondi. Ngiyinsika yamabhizinisi asekhaya. Kuyokusiza nawe ukuthi uthathe le ngqondwana yakho uhambe ifake emabhizinisini akini. Ubone ukuthi ungakhulisa kanjani. Uphume kule ngqondo nayo. Yini ke ungaboni ke ukuthi masosivumele mina nawe sibe into eyodwa. Lamabhizinisi lawo khathazeke ngabalula ukuba siwakhulise. Uzozongidakelwa yezwa. Buka Azande. Phuma emzini kababa futhi. Azande. Phuma musa emzini kababa. Yazi abazali bethu lamabhizinisi bawakha ngegazi nangesihluku. Kubo bonke abantu wena bengakulindelanga ukuthi nawe ungafisa ukuqhubeka lapho. Yazi ngelinye ilanga uyobona ukuthi uthando lwesipho esivela kumntana. Awuyidingi yonke le mpilo ema-bodyguard. Ngothando nje lolodwa lanele ukukuvikela. Uma kubiza ukuthi ngiqhubeke la ubaba agcina khona, ngizokwenza njalo Musa. Kulungile. Wena wakho ukuthi nje ushaya ishopha sakho uhambe la ekhaya, uyocima lo dodo obhale ku Facebook ngami. Uphume kimi. Phuma futhi emzini kababa.